la. Uyihlama-ke wena siboze sidunisela bonke abafana. Hayi Hlama. bo. Khombisa abantu. Hawu unamadoda Hayi wena bo. akwenzela yonke into. Awazi ukuyimela Awami, njengentombazane awami. wena. Nawe Ngicela ngaleli amaphenti torho. ami. Indoda yamanye yathola leli Uwumthakathi torho. wena, Wabona ukuthi uhambe uyathakatha. uyokipita. Uyathakatha Wabona wena. ukuthi uhambe uyohlala Wena nayo. uyaloya Ngaleli wena. torho Nomfundo. Wena alincane. umncane bona Uzohlala iy'nyanga. nayo. Wena Noma Wahamba umncane uyohlala kabi nayo. ney'nyanga Ngicela uhlale oh. phansi. Wena nje kusele ukuthi uthwale umncane nje ney'nyanga wena. Wahamba uyohlala Oh, nayo ngaleli Igama torho lakho nje elincane libolile nje. oh. Yazi Hayi bafethu, uyamosha. Wahamba awuhlangani kini. Hayi bo. Lokho nifikile la anikakhulumi isixazululo niyalwa kuphela. Kanti la besithi sizolungisa, yabo? Wena awunayo Phalaza isho. mawunyanya. Wena ulazi kanjani Ngizophalaza ipipi bese lalo mfana ukuthi uyakhotha. alivuki? Ngizophalaza bese awukhotha. Nendoda Yezwani? Uzokhotha Ngizohlanza la nendoda bese awukhotha yakho. ke lo Ngoba mfana. Kwelwahlelo Silungisa Umjolo, masikubingelele sikwamukele futhi kwenye episode yakho yohlelo olithandayo Silungisa Umjolo right here on your favorite channel Umjolo Show. As per usual, ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Uyazi-ke once savela ku-screen sakho suke so-discussa siphinde silungise iy'ndaba ey'ningi ezahlukahlukene ezithinta umjolo. Umbuzo umile, ngaba wena uney'nkinga ezithinta umjolo? Kulula kakhulu ongakwenza. Si-email njengamanje to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. While doing that, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare this particular channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show to abangani bakho, iy'hlobo zakho, nakuwo wonke nje umuntu ongathanda ukuthi azi ngathi. But njengamanje ake sihambe siyobabona ukuthi iy'ndaba zabo zihamba kanjani, mase siyalungisa lapho kumele silungise khona. But before we get there, let's pray. Amakhanda abheke phasi, sho sonke ngazilinye, uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mase njalo izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe ziphinde zilunge emjolweni asibangene. Igama lami nguNomfundo Wakhumalo, ngibhalele ishow Umjolo Show ukuthi uzongisiza ey'nkingeni zami zothando. Siphinde sikubingelele sikwamukele kuhlelo lakho elibizwa ngokuthi Silungisa Umjolo right here on your favorite channel Umjolo Show. Uma ukuthi uyaqala ukubukela njengamanje siyakwamukela, ungakhohlwa ukusubscribe, awulike and also share this particular channel to your friends, iy'hlobo zakho nawo wonke nje umuntu ongathanda ukuthi azi ngathi. Ungakhohlwa ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Once ahlala nje suke sesizokhuluma iy'ndaba ey'ningi ezahlukahlukene ezithinta umjolo. Ngabe nawe uney'nkinga ezithinta umjolo? You can email us right now to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Eceleni kwami sinosisi esinaye njengamanje sizokhuluma naye just to find out ukuthi yena kungani azitholela nanokuthi lo muntu ombizele ohlelweni namhlanje umuntu amazi kanjani nanokuthi ithi nje i-relationship yabo bebobabili. Dadewethu sawubona. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. First things first, mina ngiwuMatifane igama, usisi esinaye namhlanje ubani? NguNomonde. Nomonde. Nomonde Sibiya. Nomonde ula ohlelweni namhlanje ngoba ulethwe inkosazane kuthiwa uNomfundo. Mhlawumbe uma ngakubuza nje uyamazi uNomfundo and if you do umazi kanjani? Nomfundo umngani wami. Siphila naye nje isikhathi esiningi. Umngani wakho niphila naye isikhathi esiningi. Uma ukuthi umuntu eniphila naye i-personality yakhe mhlawumbe ungamchaza njengomuntu onjani? Uwumuntu o-right, onomoya ophansi nje. Siyakhona ukuxoxa naye. Alright. Mengabe niba ney'nkinga mhlampe ninaye, nike niyilungise kanjani ngokujwayelekile? Ngoba kuyacaca ukuthi njengoba kulethela namhlanje ingoba ufuna nilungise something. Ngokujwayelekile niyahlala phasi nikhulume as abangani noma khona enye indlela enike nenze ngayo? Asikaze sibe nenkinga eserious, suke kuyileyo nto nje ebanganini As abangani. sixoxe kudlule. Okay. Namhlanje ukubizele la ohlelweni. Uma uthola ukuthi uyena okubizela la, mhlampe yini efikayo emqondweni wakho ukuthi ufuna niyilungise noma mhlampe uyabona ukuthi nike naba nokugejana somewhere njengamanje mhlampe khona la ningalungisa khona? Ayi, gcine si-right naye, akukho la sigejene khona. Kusho ukuthi uwumuntu wama-surprises mhlampe ufuna ukusurprise nga-something? Mhlampe ufuna ukungisurprise. Ufuna ukusurprise. Ngithi. Okay. Kodwa-ke wena usu-ready ukuthi umbone uzwe ukuthi ufuna ukukhuluma ngani? Ngi-ready. Ready. Hhayi-ke uyabona-ke mbukeli, namhlanje kubuye ngazuthi asizolungisa umjolo kodwa sizolungisa a friendship phakathi kwabangani ababili. Asazi ukuthi ubani wenzeni komunye ngoba nesinaye njengamanje akana idea yokuthi kungani ezitholayo la ohlelweni namhlanje. Ungayindawo, siyabuya-ke nosisi okuyena osibhalele sizokhuluma naye sithole ukuthi ngempela impela zikhiphani phakathi kwabo bobabili. Ungayindawo. Dadewethu, kunjani? Ngiyaphila futhi, unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Siyajabula ukuthi ukhona ukuthi uzoyikhulumela wena nomngane wakho njengokubhala kwakho. Yebo. Usisi-ke uke wachaza la uNomonde ukuthi ha uyakwazi umngani wakhe futhi nje ni-close kakhulu kangangokuba niyayikhulumela nje noma yini. Anikaze-ke nibe ney'nkinga ey'serious ey'dinga ukuthi nihlale phansi. Mhlampe wena ngendlela omazi ngayo, umazi kanjani? Nomonde bekumngani wami, sikhule naye isikhathi esiningi and uwumuntu o-right, like be noma uney'nkinga, like uwumuntu okwaziyo ukuthi akusize. Uma uthi bekumngani wakho, kusho ukuthi njengamanje akuseyena umngani? Ngenxa yesimo esisakhona, nganoma kusawudina kwami yini. Okay. Mhlampe yena njengoba udiniwe manje, unayo i-idea yokuthi usumcasukele, anisebona abangani noma kusawukwazi kwakho wedwa? Ayikho into engisengaye ngayikhuluma naye njengoba sesila kwamanje. Right. Angivele ngikunikeze ithuba lokuthi ukhulume naye-ke, ngizwe ukuthi mhlampe uzoku-accept-a yini lokho ozokukhuluma namhlanje, umuzwe ukuthi uthini kuwena. Yebo. Ntombo, ngibhalele uMjolo Show ukuthi uzongisiza mayelana nalesi simo engibhekene naso esake sakhuluma ngaso mina nawe. Esokuthi mina nomuntu wami mangabe sisizama ukuthokozisa ekamereni, thola ukuthi sengiya kuma-period, njalo ngiya kuma-period, ngize ngasukuma ngaya kumuntu wesiZulu. Kwawukuthi uyangicacisela ukuthi umuntu otshontsha iy'nto zami zangaphansi umuntu engisondelene naye, of which uwena umuntu engisondelene naye. And le nto Hayibo, leyo, uma le uthi nto umuntu leyo osondelene usho mina. Wena, Uba bonke kanti abangani ngoba bakho ucabanga ukuthi mina engenza wena leyo nto. vele wena ngihlezi Uba bonke labangani ohlezi uhamba nabo mina. Wena, Mina kuphela wena. ongena endlini yakho. Wena. Imina kuphela Yonke ongena endlini yakho into laphaya. uwe, uwe. Ngoba Wena yini yini daba ayikho into ugqanyelwe yimi? engayikhulumi mina. Ayongijwayela mina yini? Ujwayele Yini into obaba engaze wena ngiyifune kuwena? ungangisanganeli Ngaze mina. ngaze ngithakathe Ungangidakelwa wena nje mina. ngoba yini lengaka? Hawu, ungangihlanyeli Ngithakathe wena. wena ngoba yini lengaka? Hawu, wena njalo ngaso sonke isikhathi nje. Ngalo mjolo wakho Mangike ociciyelwe, ngathi sengaze uciciyelwe ngithakathe, yini? sengaze Nomona ngithakathe, ke ekusizeni ingakho kwami vele okungaka. sithathela kona lokho. Ekusizeni kwami okungaka. Wena nje ngaso sonke Nale isikhathi ndoda yakho mangike engena-under sengaze ngithakathe wena. ungangidakelwa-ke nje uzongitshela Lo ukuthi lo wena ingagezi. ungangihlanyeli Ngaze ngokwakho ngifune lowo konke muntu lokho mina. ngoba vele Ngokuthanda unomona-ke. umona Lalela wani? ngikutshele. Umona Wena wani nendoda wena njalo engavukeli, ngaso sonke indoda isikhathi mangabe kumele sengafuna makumele lowo mjolo wakho. makumele mina nginenkinga ngithi ngiyakuchazela njengomngani, mngani nginenkinga kanje, Bengikusiza, uzongitshela ukuthi bengikusiza. asenyangeni Ubusizwa ngoba yini? uthanda imithi kakhulu. Bengizama Hayi ukukusiza. usiza ba, usiza Wena ba ngemithi. Hayi mina angikusizanga. ungangihlanyeli, Akusiyo oh, indoda yakho igeza ungangihlanyeli nje nje. uba ngoba igeza Hawu, ngenxa yami. Igeza Nawe ngenxa yakho, chaza ungayiboni. uthini? Benamanuku Chaza nobabili. uthini pho? Nasizwa Mina yimi. ungangisanganeli Lobo ngisibheke benu. ngitshela, Wasizwa ungangidakelwa mina. yimi. Ngisiza ngani Wasizwa njengoba yimi. njengoba unjena nje Ngalokho ungisiza mina wena. ubunukubeni imina ngakutshela ukuthi Ungangidakelwa indoda nje mina, igeze ngitshela. wena ngoba Hawu. uyayithanda unenkani Lalela uyakhona. wena ngifuna Ningagezi amaphenti ami nobabili. ohlezi uwathatha wena. Ungalenzani iphenti lakho? Vele Bangibona uyontshontsha ngagqoka iphenti uhambise lakho. enyangeni. Ngoba yini? Uthakatha intini. Ngoba yini? Uyathakatha wena. Uyathakatha wena. Nawe Uthanda imithi. nawe le nto Ufana engenanzalo le nenyoko. nansi inyumba bo. Ini? Wena Ungangidedeli nyumba. mina uthini? Uzongenzani? Uthini? Uzongenzani? Uzongenzani? Uthini? Uzongenzani? Ngizokusakaza mina manje. Awuzali. Ngizokusakaza mina. Awuzali. Ngcono-ke mina. Awuzali. Hamba uyozala. Hawu. Hamba Ngiyaxolisa uyozala. bhuti. Kodwa nje uyangijwayela kabi wena. Hamba uyozala. Wena nje ngcono Bafuna mina ingane angisali emzini. ngisalinda umshado mina Bayayifuna ngilotsholiwe ingane wona emzini. lo muzi owuchithayo Ulotsholi wena. ulotsholi uzofika Wena nani uchitha lo emzini muzi wami. ungenangane? Angithi Ungazali. ile maphenti watshontshayo Nyumba. ngizozala kanjani? Zalela Ngoba untshontsha amaphenti umhlabathi. wena. Zalela umhlabathi. Mina ungangidakelwa Khipha izisu ngitshela. njengonyoko. Wena unama-choice Fundisa ayi-sorted. onyoko. Wena unama-choice Ufundisa ayi-sorted ongcono wena. wami ayaphila. Hayi bo, Awakho hayi bo. asesitamkokweni. Wena Hayi unama-choice bo. ayi-sorted ngitshele yezwa. Hayi Amadoda bo. uhlezi ulala nawo. Abozala sibozi. Buka wena. Hayi bo. Wakwazi ukukhuluma nami, wena wakwazi Lendoda yakho ukungihleba. ebolile. Wangihleba wena. Wasike Angivukelwa wathi mina. mina wangihleba ngwana kudliwa umona khuluma ku-anti wengane. Ungathini? Ungahleba wena ngoba yini? Kukwaba umuntu wami wathi Ungahleba mina ngathini? mina ngifunani ngiyinyumba ngoba uyazi ukuthi Kanti wenzeni kanti ntshontsha kanti amaphenti ami. uyazala yini? Ngiyazala Yini mina. Inyumba Uwe lo awuzali umoshile ngani pho? mthakathini. Ukuba uyazala Uhamba zala phela. udunisela bonke Yonke le abafana wena. minyaka le ngabe Uhamba usuzele. ubadonsela. Yonke le minyaka ngabe Unengane uzele ukuba eziwu-five. uyazala uzali. Yonke ingane inobabayo Nyumba. babayo bayibayo. Sibozi. Wey wena unama-choice Ima- ayi-sorted Ibona kanye nendoda awunasimilo yakho. nje wena. Imani-ke Awunaso isimilo Nasi wena. isilima bo. Aha. sekukuningi Hawu, Hawu kakhulu uyanginyanyisa mina. ngingedwa mina njengamanje. Hawu uyangicika nje. Hawu. Usisi uveze ukuthi wena uthi uthatha amaphenti akho and Yebo. lokho sekukhoze Ukiwenzani ukuthi amaphenti akho? Owahambisa enyangeni Ngizogqoka iphenti lakho mina. owathakatha. Ngixabane Wathakathile namaphenti amaphenti akho. ami ngoba ufuna ukuchitha Ngihlangana umendo wami. Ngizokuchitha Unonkinga ngoba nomendo ngifunani. wami wena. Ngifunani ngizoze Unomona. ngikuchithe. Okay, Unomona. okay sis. Linani Hawu. nina. Wena uthe Unomona. khona ipoint olishilo usisi Nothando esakhuluma. olubhedayo. Wathi Olibhedayo, Liyabheda, olakho luphi ngokushintsha amadoda kanje? Olakhiwe. Wena ushintsha Indoda amadoda wena. uyayakha indoda, Wena ulokhu ushintsha uzakhela, amadoda uzakhela, wena. uzakhela. Hlama, Eh, mangingagcini simuka nantwento. ngiyadlula. Simuka nantwento wena. Nawe Sli- Hayi, Simuka eh. nantwento uzongenzani? Uzongenzani wena? Ngizokushaya. Ushaye ba? Ngizokubona Hayi, mina. Ngizokubona-ke mina Ngizokubona manje. mina. Eh, eh. Nasi Soshayana isipho, manje. Ngathi ngiyakusaba Eh, yini? ngicela uhlale phansi sisi. No. Ngizokuphinda njengaleli langa. Ngicela uhlale phansi. Ungakudakelwa Ngicela uhlale Ngizokuphinda phansi. futhi. Bayimhlola bona simuka nantwento sihambe sidunusa yonke indawo. Ukhuluma nobani Ngikhuluma kanti? Ah, nawe. eh, ni, sisi. Ngikhuluma Ukhuluma nawe nobani? mina. Ngikhuluma Ngicela nawe. uhlale phansi. Ngikhuluma Ngicela nawe. uhlale phansi. Ngikhuluma nawe. Nomonde, Nomtito Nomonde, Manzi. Nomonde. Awuqali manje ungihlambalaza ungihole Ehhe, ngesilwane ndwandwe ngiyaqaqa manje. nje. Uqala Yeka lento ungifela oyenzayo, namakhamera. yeka lento Uyangishiya oyenzayo. lapha, Yeka uza ukuthakatha namakhamera wena, la. Ugijima Ngishiya ngempene namakhamera. wena. Nomonde, Gijima Nomonde, ngempene wena. Nomonde. Hayi Hawu, mina ngicela- wrong, okay, mina wrong. okay. Awukhuza mina, awukhuzi ngani? Nomfundo. Awukhuzi ngani yena, awukhuza Hawu. mina. Okay. Fana Awukhuzi nonyoka. ngani? Ngifuna U-right uhlale hand, phansi, yena u-right uhleli hand, phansi nje. U-right hand. Okay, Njengoba imina ekhuluma nami okay, u-right hand. wena u-right, Ngithule mina wrong akhulume manje. yena. Ehhe, Yimina vele wrong ngikhuluma. manje. Uthule mina Hawu. akhulume yena. Ngobani? Okay, Uyanginyanyisa. thula. Ingobani? Hawu. Thula Nomfundo, thula. Ngicela uthule nawe uhlale phansi. Uyaxazulula Uthule noma uthatha ngithini? isayidi la. Uthule Cha, ngithini? Antsho uzoxazulula Uthule noma ngithini? uthatha isayidi Uthule ukhuza mina. ukuxazulula la? Wakhuza umuntu oyedwa Awuzile manje. ukuzosisiza. Akhuza umuntu Nibhalele oyedwa. ukuthi nizolwa nami. Seyeni nawe phela kumele ube nesixazululo Nawe la. xazulula, Uma musa ukukhuza usuthula umuntu ufuna oyedwa. Ngizoxazululani? Pe Hayi pe bo. pe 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 pe. Hayi, Mina yini sibuza engizoyixazulula Sobabili lapha? musa ukukhuza umuntu oyedwa. Okay, Noma kulungile. intombi yakho naye. Awu. Hawu, niyazana vele nihamba amajoyinti nonke ngeke ngize ngase kuyimina isilima. Vele uyisilima nje. Ngangidakelwa mina. Uyisilima. Hlama. Mina Hawu, okwami ngeke ubona- Ingakho indoda Ngeke yakho ngisazi osha phela wena. ukuthi angithule ngizobika usizi lami ukuze ngizobhodla la uzongitshela ukuthi ngithule. Nasi Oh, isidwedwe. wena Hawu, ubuzobhodla la. Hlama-ke wena siboze sidunisela bonke abafana. Hayi Hlama. bo. Khombisa abantu. Hawu unamadoda Hayi wena bo. akwenzela yonke into. Awazi ukuyimela Awami, njengentombazane awami. wena. Nawe ngaleli Ngicela torho. amaphenti ami. Indoda yamanye yathola leli Uwumthakathi torho. wena, Wabona ukuthi hambe uyathakatha. uyokipita. Uyathakatha Wabona wena. ukuthi hambe uyohlala Wena nayo. uyaloya Ngaleli wena. torho Nomfundo. Wena alincane. umncane bona Uzohlala enyanga. nayo. Wena Noma umncane Wahamba kabi uyohlala nayo. ney'nyanga Uhlale oh. phansi. Wena nje kusele ukuthi uthwale umncane nje ney'nyanga wena. Wahamba uyohlala Oh, nayo ngaleli Igama torho lakho nje elincane nje. libolile oh. Yazi Hayi bafethu, uyamosha. Wahamba awuhlangani kini. Hayi bo. Lokho enifikile la anikakhulumi isixazululo niyalwa kuphela. Kanti la besithi sizolungisa, yabo? Wena awunayo Phalaza isho. mawunyanya. Wena ulazi kanjani Ngizophalaza ipipi bese lalo mfana ukuthi uyakhotha. alivuki? Ngizophalaza bese awukhotha. Nendoda Yezwani? Uzokhotha Ngizohlanza la nendoda bese awukhotha yakho. ke lo Ngoba mhlanzo lowo. njengoba Hambe niyowudla. njengoba Lalela-ke, wathatha le ndoda nje vele esuka la kumina ingoba We khotha. uyayithatha izinto ey'suka kumina ngalo mphalazo-ke ke loyo. Uthatha indoda Uzophalaza kabe mina usiza udleke lelile wena wena. wonke amadoda olala nawo ukhipha ikhanda. Uyazala uyazala Wena unesinye awuzali ingane, esiwiki wena. awuzali ingane. Wena esinye sakho siwiki. Singcono esami Siyahleka. esiwiki. We, ma. Esakho uzalela isitamkoko We wena. ma mina Uzalela ungangiyeli isitamkoko. yileli phenti Iy'ngane walintshontsha ziyakhala walithakatha. esitamkokweni. Mina ngilinda umshado mama Angikwazi ngilotsholiwe. Ushada ushada Ngizoshada. ngani? Ushada Ngizoshada uzozalana sisi. emzini, uzozalana. Ngizosha ingane ngizoyithola Uzozalana. emshadweni nawe mase ubuyisa Uzozalana. amaphenti ami lo atshontshayo. Yazi Uzoyithola emshado Hawu. usho uzoyithola uzoyithola phela. Ungangisanganeli mina. Yazi Ngoba wena uyalala sisi nje ngithi kodwa mhlampe uzali. ngithi mhlampe Uyalala mina nje kuphela uzali. uzozehlisa la ucela ukuthi kuphele le ndaba yokuthi njalo uma unendoda yakho ube kuma period but niloke nigwebhana lana. Mina esimo engikusona bhuti uyasi-understanda kodwa. Angithi Njobe, ngenzela kona ngizehlisa ukuthi kanjani ngifuna ngikule nkinga sikhulume engibhekene ngayo. nayo? Inkinga ngifuna Ngizehlisa kanjani ungilalela. ngikule nkinga engibhekene nayo? Inkinga ngifuna Ngizozehlisa ungizwe. kanjani? Mina umchitho umendo wami Ake uyachitheka kuthiwa mina. uyafika kuNomonde Ngixabana la. njalo nomuntu wami shuthi kumele aphume ezosala injabulo kuwena. Okay, uNomonde uyafika Athole la. kuthini? Ayithole kuwe. Namadoda ami mina Eh, ngiyifunda indoda hayi bo yakho kahle nabantu wena bami mina. uzikhushe Neyami indoda ngamadoda. mina. Neyami indoda Sibozi yakho ungayenzani leyo? Ungayenzani Sibozi indoda indoda la yakho. mina ngiyamthanda Sibozi kusala indoda noma yakho ungathi le sibozi engafisi. angihlangene okwami. Ngiyamthanda ukuba umthanda unawo umona ngabe uthatha Ukube ngephenti ukube lami ngiyamthanda ngizoqhubeka naye wayongithakatha. kwasekuqaleni. Angiphinde nje ngithembe Angizoqhubeka naye umuntu. ingakho ngamshiya nje. Ubolile Ngoba ngambona ntombazane, ukuthi yazi uyisilima. ubolile, ubolile Ngoba ngambona ntombazane, ukuthi uyisilima. isibozi. Isibozi Yazi uwena isibozi nendoda wena. yakho. Isibozi namadoda akho amshaya yakubona la ukuthi hayi ukhohlakele kanjani uthanda imithi wena. Hawu uyathakatha. Ngingakwenzani? Oh, Ngathi okay. ngithakatha into Oh, ebheke okay, kuwena. okay. Amaphenti ami. Ngithatha into Hawu. ebheke Ngisacela ukukhuluma nomuntu oyedwa ngesikhathi esisodwa. Nomonde, umkhulu ngomzimba, akekho omncane. Manje But wena Cha ngifuna ukuthi uma untshontsha iphenti lakhe mhlampe lakulingana yini. Ungenaphi? Ubuza, Ungenaphi? Uthini? Ukhuluma indaba ukhuluma Uthi indaba mncane ngomzimba. Mkhulu ingenaphi lo ngomzimba. ingenaphi lonto? Wena Ingenaphi? awukho mkhulu. Iphenti lakho uma lintshontsha welizoligqoka noma wena. Walihambisa enyangeni olithakatha nongakhuluma into ongayizwa. Lalelisisa kahle khipha igondogondo ngithi wathatha iphenti lami wolithakatha noma vele niyazwana kanje nojomi Uthakatha Ujikela unani? mina. Ufunwani? Uzelela. Ngiyajikela yini? Uzelela. Ufunani? Ngizela Uzothakatha. usizo. Manje pho uzolithola Manje kanjani musuke usizo? uthatha iphenti lami ngimncane yena uyisidudla. Indaba Wena ulenzani awungilalelanga uzoligqoka? ujaha Vele ngalenzani ukungiphendula. Ujaha ukungiphendula Hayi awungizwanga wahambisa ngithini. Ungalenzani wahambisa iphenti lakho enyangeni mina? olithakatha. Ufuna Uvele njalo uma ngixakana uyithakathekele nomuntu nje wena. ungangidakela. Ngoba ingane awuyikhiphanga nje ngabe Ngicela ziyaphila iphenti ngabe lami la, uyayizala. ngicela iphenti Ngabe la. uyayizala Ngicela phindela iphenti. enyangeni iyokwenzela amaladi Cela iphenti lami ey'ngane. nje Nomonde liphume la, ngicela ukukhuluma mthakathi. nawe. Nomfundo ngicela uthule. Wawathatha amaphenti and why wenza ukuthi kwenzeke le Ukwenzani amaphenti situation? akhe? Nangu Ukwenzani? uyasho nje Oh, uyazi. uthatha yonke into ayishoyo. Yonke into ayishoyo iyona. Angithi Mina angimizwa why menikhuluma. ungathatha eshiwo yimina? Eh Uthatha babo. eshiwo yena ngoba unjani ungcono? Sibuzi. Ey, yazi Ungcono. ney'buzi Sidlulisela wonke ngempela nini. abafana. Ayikho into Sibuka ayikho into nandwendwe. obuyizele la sho Wena usasambeni yonke indoda ngoba nje phela ufaka nalo nje. muntu lo othi uzokhuluma lento eniyikhulumayo le niyazi Ngicela nobabili iphenti lami mthakathi, eniyihlanganisile nina nigijima ngazazi ngemfene uthini. noma wakho nina. Ninemfene. Njengonya Njalo njengoma uthanda wakho imithi. kukhipha Thanda isizisu. imithi Njengoma wena. wakho Wena kukhipha uthanda isizisu. imithi. Namantombazane vele ahlezi We, ba ehleba mina la ngifuna kuhlala khona. umshado-ke Akhu bhuti bayakhuluma sisi. emzini. Linda umshado. Ehhe nahlangana Bayakhuluma ngami emzini. angithi. Eh. Nahlangana ngami nathi uf umfunani lo. Ngangikhuluma Oqala kazali. iqiniso, ngangikhuluma Umfunani iqiniso, uyazala umlobola yini khona? kanjani? Ngiwunobola Uyazala ngala yini khona? kumlotsholiwe wena Uyazala ulotshola yini nini? khona? Uyazala Uyophelela yini khona? ekuzaleni? Uyophelela Uyazala ekuzaleni? yini khona? Uzale Hayi ekhaya. kahleke-ke nje Hayi, ukulotsholwa ngeke, kusiyo-ke nje Kahle nje impumelelo lo ungiqoshele usilethela ukulotsholwa nje mina. Ungangiqosheli nje amavezandlebe. ngokulotsholwa. Hayi bo, oh Ungangiqosheli ntombazane ngicela ngokulotsholwa. amaphenti ami, ngiyakuqhoshela vele. Ukuthi ulotsholiwe kuzokwenzelani? Hayi bo, akwandele Kuzokwenzelani? noma uba. Uhlele endlini awusebenzi, Wey. khangeze endodeni naye ehlanganisayo. Ngcono ngoba Engena-under. ngilotsholiwe. Kwayona Mina leyo mali anginawo eyisebenzayo. ama-choice asothethe awu-five mina. Vele indoda Hambe ngisakaza umdidi basho noma phela ikuphi. basho vele nala ugane khona. Ngihambe ngisakaza Wena umdidi noma walotsholwa ikuphi. walotsholwa Mina umamezala. ungangihlanyeli Wawusizwa ngitshela. kwakuhlanganiswa Mina egcekeni. ungangidakelwa Wahla ngitshela. wahlanganiselwa nje Hambe wena-ke nje. usakaze ikini noma ikuphi. Ungangitsheli nje ngomlotsholo Ngicela nje ongasetshenzwa iphenti ngendoda lami, yakho ngicela mina. iphenti lami. Ayenzani idilozi Ngicela lakho iphenti lami. mina? Wola Elibolile msenyangeni. nalo idilozi lakho. Idilozi elibolile laba, Eh, elaba lakho, elibolile elakho. ngizokusuka Elakho. lesifebe uyangizwa? Uzongibona Lalibolile ukuthi idilozi ngihlaza lakho. kanjani wena. Ngiyabona ukuthi uyangijwayela. Ngalithathela yona le nto-ke, Uyangijwayela wena. lokweyisa kwakho, ukuqhosha kwakho. Izwa tata Leyo nto uyavuma cha ohlezi uyathakatha eh, sisi, ngalithathela kona uyaloya. lokho-ke. Uyaloya. Ngalithathela kona lokho. Ngibuyise. Ngakuthathela Ngibuyise. lokuqhosha kwakho. Oh nami ngizokukhombisa kutshela. Ngikhombisa. Ngizokukhombisa Koshiyana ukuthi ukwenza muntu. Koshiyana ukwenza Yebo. kuphi? Vele ndlumuthi lapha Awumbiwa kimi. ndawonye angithi. Ini ungangisanganeli mina. Zongenzani-ke? Aha ngabe uhamba ngemoto yakho manje awunalutho. Wena unani wena? Wini? Wena unani? La madoda akwenzelani la madoda akho Ngoba nihlala ngichomela ngawo? emkhukhwini? Ngoba nihlala emkhukhwini? La madoda akho ngichomela ngawo Ngoba nihlala emkhukhwini? akwenzelani? Ngcono kabi Akwenzelani? kunawe mina. Ukwenzela Nendoda omunye yakho. wenzipho wecross, owani omunye? Konke nje okungasukucabanga. Omunye ukuthi uhambe Konke nje uyokhokhela imithi. konke Unani? engikucabangayo. Unani oh? Naloko Hayi mina lokho okucabangayo nje ngangidalelwa, oh, bayangenzelani. wangihlanyeli nje. Ngalinge nje ungisanganele mina. Seniqedile? Hawu. Sengingakhuluma-ke Lento manje. wayidlisa kizi le ndoda yakho. Ngayidlisa Eh, ukuthi wayidlisa. nganguthole kuwena. Iholela wena. Wena Eh, vele wawunikwa yimina. Wena Angizohlezi ukhala. ungangisanganeli. Ikushaya. Wena uthanda Njengoba kabi umuthi. ikushayile nje. Ungangidakelwa Hlathi mina. uyasibosa singakanani. Aha wena nje ufake Ngathi ichitho. ngingakuphinda Ufake futhi. ichi. Engathi Wena sihlamba ngingakuphinda. ngizokunyathela. Yezwa yini? Uzongenzani? Ngizokushaya mina. Uzogcina labo abashayayo. Awukwazi nanokulwa uhlezi ubizwa yimina wena. Ungangisanganeli. Mawula ubiza mina. Nomonde, Awungenze lutho Wazelaphi wena. ukulwa wena? Ngeke ngenze lutho wena. Ngoba uyindishi nje. Ngeke ngenze lutho. Nomonde. Uyindishi. nje. Ngicela Uzongenzani? ukukhuluma phela nami bafethu. Into engiyicelayo ukuthi lento wayenza kuyena ayikho right eyichaza. Noma ningangasabaka abangani. Kodwa okusalayo lento wayenza kuyena sicela iphele. Akwazi ukuba nenjabulo Ngenzani? nendoda yakhe. Uyasho nje ukuthi wenzani nawe uconfirmile ukuthi wakwenza lokho akushoyo. Uphahlukile. Wantshontsha iphenti lakhe Uphahlukile, noma kuthiwa uphahlukile ungaka. Untshontshanga ngalithatha. Hayibo ngangayifaki Walithatha. inyoka endlini. wantshontshe wathatha iphenti-ke emva kwaloko-ke manje each and every time ethi uyoba nesikhathi sokujabula nesoka lakhe ungena kuma-period. Sicela-ke usiyekisele leyo nto kuphela-ke. Kulungile, i-friendship yenu vele senikhuluma izinto ey'ningi la ezimbi, angikholwa ubungani benu busangaqhubeka. Ngeke buze busaqhubeka shem mina ngeke ngikwazi ukufuya inyoka endlini. Umthakathi Usitshele khulume lokho nje khulume kuphela. naye ngibike Wena lokhu. umahosha, Yena wathatha indoda yena yami aphinde wena mahosha. aphinde futhi Wathatha ahambe. indoda Shuthi yami uyajabula ubona ukuthi into zakhe Wathatha zasebenza indoda qha yami uyathakatha. wena. Indoda yakho kuphi? Uwathatha indoda Indoda- yami. ngcono ukuba Iyona le. ukuba wayifundisa ukuthi Iyona le. kuyagezwa shem eyami Izifunda ngiyamthanda ulala ukugeza la yimi kuqala. wakutshela ukuthi Yabona geza. ngisho kuthiwa uzamile Yimi ukuthi wakutshela ukuthi geza. khohlwa ngiyamthanda kodwa Wayigeza okusalayo. ke nawe. Yebo ngiyamthanda. Qhubeka Qhubeka futhi uvuzeke ngeke uze usamnuke kanjalo. sizoshada Uzoqhubeka ngitshela. uvuke. Uzobona ozala Sizoshada. ngani. Uba Wena. ngizozala mina ngeke kugcine wena. Ozala ngani? Angisiyena owakho Uzozala mina sisi. Qhubeka ke pho Angiyena. manje yini oyifunayo Angisiyena kumina? Ufuna owakho. ukuthi- Uzaleni namakhamera ke Hamba pho. thatha lo Uzaleni musa uyokondla namakhamera. lezi ngane Uzeleni onazo sele. namakhamera. Oqale Ngoba nje bekumele ayinazo ngoba ngisho uthi awusiyo owami. Uzoboleka imali ey'cathulo kumina. Ekugcineni kodwa Uthi ngikuboleka uyokhululwa imali yimi. ey'cathulo ingane igqoke obhaka base Ekugcineni badabukile. ekugcineni uyokhululwa Hayi cha yimi. shame sisi. Uyokhululwa Hayi, yimi ke ngiyakuvuma kodwa. wena. Noma ungesiyo wami Umntwana uyokhululwa yimi. Hayi shame. Sehlulekile nalo Hayi nkulunkulu wakho. shame usahluleki wena. Kodwa uyokhululwa yimi Sentombazane. okusalayo. Mina ungangihlanyeli Sicela nje usikhulule Tshela. sisi. Oh, Sisi Hayibo. ucela usizo la. Usangincengile. Hawu. Sicela uzehlise, sicela Usancengile. usizo. Usizo ngeke phela ngize ngimncenge ngokuthi Ha. kuyala. Yeka-ke. Wathatha iphenti lami Yeka-ke. alishada ngimncenge. Ngiyeka-ke phela. Ngimncenge ngimkhothamele. Qhubeka Yena ngiyeka-ke wakhipha iphenti lami ngihambe-ke. thakathi ndini. Ngiyeka ngihambe-ke. Ahawu nanenyoka. Ngiyeka ngihambe. Unenyoka wena. Inyoka kephi-ke? Ehhe isendlini. Wayikhonjiswa yini? Hayibo wena uthwele wena. Usilima wena. Aha. Thakathi. Usilima Dadewethu. wena ongeke uhambe Hawu. kini uphile ekhaya. Ngicela mina ukuzehlisa-ke kuwena, ngizithobe. Nawe ngeke ujabule ukuthi uba kuma-period each and every time you are trying to have sex with your Ungibukani? partner. Ngikubuka So- ubuka uyachaza yini? Ngibuka umthakathi Hayi, ngalo phambi kwami. Indoda yakho iyachaza. We mashame. Iyachaza indoda yakho We kusalayo. sihlamandini Wathi sentombazane. indoda yakho iyachaza. Ichazoba eyami Ichazwa indoda yini? ngabe kade wayizalela ukuba uyayazi sisi. Ichazwa yini? Ngabe kade phela wena unesinye Ngangengizalisa esihlekayo. isibozi ngisibuka phela. Wena Ngangengizalisa unesinye esihlekayo wena. isibozi phela. Wena Ngangengizalisa unesinye isibozi. esihlekayo wena. Vele Ngangizosenzani unesinye esiqwabha isibozi? esihlekayo. Unelungahlangana lo mfana Hhayi. umzalele. Hi. Lesi Siyahleka sakho isinye lesi sakho sakho. esithulike-ke sikubangela inkinga Ingoba namhlanje. Sifuna vele ingane. kodwa kusala Zala. kusemshadweni. Sisi Zala. ngiplan umshado Zala. ngiyoshada nje maduze intomezulu futhi. Plana sisi. uplana Awe ngama-donation. mashe mntonothelo wena ungangisanganeli Plana mina oh, ngama-donation. ungalinge nje uzungidakele mina mhlama wanyoko. Sis, Uzongenzani? Hlangene nonyoko Ekugcineni uzongenzani nabathakathi ekugcineni? niyathakatha nje niyathakatha. Uzongenzani? Hayibo, hayi usikhohlakali nge Na uma Yeyi, kwakhipha ungabomthemba isiziso umuntu, wazungizonda ungamthembi umuntu. ngikubelesele. Ngithi ngithi ngiyakuthanda nto uyenza isilima ngihamba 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 ngemuva. Ungithanda ungithandani ungihleba-ke Awu ngenza wena. isilima. Phela ngiyazazi izinto Hayi ohlezi cha uyikhuluma isihlama ngami. sentombazane. Hayi. Ngiyazazi Hawu izinto ohlezi uyikhuluma isihlama ngami. sentombazane Hlezi wena. ungihleba. Wena uyaloya Hamba wena uqhosha mthakathi ngami. ndini. Uzuganile Buyisa ebantwini. iphenti lami, Nangu nangu umngani umthakathi wakho. obotshontsha amaphenti abantu Nangu ungamfaki umvuzo nje womngani endlini. wakho. Angithi hamba Hawu. ungihleba. Uthi Hawu. awuganile wena Hayi uganile. cha shame ngiganile Size vele. ngane ekugcineni Wena utshontsha ukugana iphenti wakho. lami. Ngizolenzani? Hayi. Izwelazi lisenyangeni hamba ulilanda. Ngiyanyanyisa. Hlukane nami. Landa Bafethu. Hamba lona. ulilande-ke. Umthakathi. angisazi Hamba mina ulilande. ngizothini la, ngizamele Ha. ukungenelela labantu laba Hamba abalaleli ulilande. bobabili. Uyanyanyisa Wes nalo nje. kumele-ke Ulande manje igilozi sehlise lakho. ukuze Ngizitshela sithole inyanga ukuthi usizo kephi. sithini Hamba nayo. ngifuna wena ulilande iphenti lami. Nibonile sizamile. Izwelazi likephi? Oh, Kodwa ezwe manje nje akwenzeki ngikuthengela abantu lutho. ngiyakutshela. Ngoba Ungakhohlwa ngiyakutshela ukusubscribe, ngikuthengela abantu. awulike, phinde ushare i-channel yakho Ha. Umjolo Show. Wena ngiyabotha Ngicathi le awungazi. episode kumele iphele Wena kanje sebenza ngomuthi ngoba nami ayikho ngizowenza into ngenye indlela. esizoyenza. Washiyana Siyabonga ukwenza. Oshiyana kakhulu ukwenza ukubukela kwakho. dadewethu. Uyabona yini? Washiyana Mina ukwenza. ngizokuthengela abantu-ke sisi ngiyalidinga leli phenti uzohamba uligubha loligqibe khona. Vele Ngele nomalume vele umuhlanya-ke nomalume wakho sisi. nambulala noma wakho. We, ungangidakela Vele mina. nambulala. Ungalinge